Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Yo guys, kwaze washuba ke izolo bawumseleke ke uye wakhuluma ke noMayeni embuza ukuthi ke kungani uMabiyela ke engezi laphana ke kwaMayeni. uMayeni wathi yena akazani naMabiyela. Nizokhumula guys ukuthi ke kwi season edlule yeingane zesithembu sabona ke umpumelelo kwi relationship yakhe that I think it was 6 months ethi ke useyahamba ke uyolobola ke kaMabiyela. uMabiyela wena uzoba umamkhulu uTirelo uzoza ngemuva kwathini. Hey guys, wahamba wolobola ne outfit yayigqoka umpumelelo kula malobolo yayikhomba nje ukuthi yazini la engathi kudlala ke icontent. uMakhumalo bake ba mention bathi ke ubaba uMseleku his uyayithanda icontent kahle kahle. He's a content creator and I think he's doing everything to make sure ukuthi ama views ahleze ke ephezulu for ukuthi akwazi ukuthi ke athole ke nama season ke alandelayo. Laphana ke kuyingane zesithembu nizokhumbula guys ukuthi azange sababona uMayeni kangako, but when it come to a relationship kaMpumelelo no Tirelo no Mabiyela kwakuyena nje uhamba phambili, kwakuyena uhamba phambili and ama meeting babewenzela lapha yaphezulu ka flow kuleli tafula lelana eliwukhuni elikhulu. So I think uMayeni as much as mhlambe abanye bemsola bethi ukhulume kakhulu, but ngempela into le imdinile because uthi abantu bambuza ukuthi ke weganwa ngempela umpumelelo uphi umakoti in and yena azange azatshelwe lutho. Abanye ke bathi ke uMayeni fanele ngabe watshelwa umpumelelo. Cha guys, ingane yentomazane ukuthi mangabe ukhonto ezokwenzeka itshela unina bese unina ahamba otshela uyise. Kanjalo neyomfana ikhuluma kakhulu noyise bese uyise ke ahamba ke ayotshela ke unina wengane, just like it happened with uMacele. Umpumelelo noma ke uLwandle utshela ubaba wakhe ukuthi ke ukhulelisile, kwase kuba uMseleko ohamba otshela uMacele ukuthi hayibo uLwandle uthi ukhulelisile, kwase kumande ke sekwazi kuMacetha akhulume ke noLwandle. So I think it's same thing applied with uMayeni. So guys, uMayeni ke uthi akazi lutho ngomakoti, akatshelanga lutho kulotsholwa nje akazi lutho. For me I think kwakuyi content eyayenza uba uMseleko ukuthi ingane zesithembu zikwazi ukuthola ama season amanye alandelayo. So ne chemistry between uMabiyela as much as sebenengane noMpumelelo, but I chemistry between uMabiyela kanye noMpumelelo guys ayingeve off, and abantu abaningi babe complain ngalokho ukuthi laba ngazi ukuthi ke abathandani basibeke bayalobolana. uMayeni ukhala ngama camera ukuthi nje kwalede kwathiwa nje ifamily yavuma ukuthi ama camera azoba khona angaba khona, kwawukuthi ke hayi kwawukuthi ke bayahamba ke bawolobola without telling uMayeni. Mayeni ukhulume kakhulu guys, ukhulume kakhulu uMayeni. Wabuza uMseleko ukuthi kanti lengane izolala nawe yini, wawusungivuthela kangaka, wawusuthetha kanti izolala nawe yini. Into emanga abantu abaningi ke ayibaphathanga kahle leyo ndawani, bathi ke uAmahle akenzeli lutho kukona konke lokho. Why ukuthi uMayeni say that guys? uMayeni ukhuluma into esenhlizweni ngoba ucasukile, ucasulo ubaba uMseleko lo ahle naye. Uthe ke agqoke idraws. If you don't know idilozi it's a paint. Uthi ke uMseleko akagqoka iphenti lakhe ebese yakikiza ngoba yena wavele wa decide ukuthi uzoba umuntuza or uzoba uMayeni aphinda abomusa uMseleko ahamba yolobolisa indodana yakhe without telling her anything. So guys, mina I understand ukuthi uMayeni usuka kuphi, ngiyam understand kakhulu, and uMayeni kanye ke noMangwabe ibona abantu bakwazi ukutshela uMseleko ukuthi yini laba abanye ke bona guys bayahluleka ke ngempela. So yeah, bayahluleka shema kwangempela because uba uMseleko ngempela guys usenza indaba ye-content, sebenza indaba ye-content and akadlali ngempela, usazoba lobola nabanye because this is generation the legacy. Ufuna ukuthi mangabe eguga noma ephela amandla ebese ethatha kompumelelo athi take over. Sibona wakhe amakhosikazi ke naye ethi uthando lesithembu junior, we don't know bayibiza ngani ke leyo. Guys, I've said even before, mina namanje lento yokuthi ke uba uMseleko wathi ufuna uthetha number 5 kwakuyinto eyisho kudala wengakahlangani noMakhwela, but ngenxa yokuthi wakusho and sisafuna ukulokho esibuka sibheka ukuthi kwenzakala ukuthi noLesithembu kwakufanele ukuthi agcine emthathile ke uMakhwela as number 5. So nje guys, yey kakhulu nje la I content. Bye.